Umise kanje ngcono ngathi yalala nxa sethawula la. Bese yasondela khona izoba yeah. Nakho. See right here. Okay. Sanibonani konke umuntu oqala ukuboka le channel bafowethu ngicela wenze okulungile. Igama lami nguMelisizwe ngibonga Musa umfoko kaMnomiya. I-channel ezobuciko chat ngicela bafowethu ni-follow i-channel yakithi uzizokwazi ukukhula ibe lento ekwenzela yona ikwazi ukuthi ikulandele loyo phansi ikulandele loyo phezulu ibahlanganise ndawonye kuba abantu bakho bonke ngoba wena into ofanele uyenze ukuthi ufike usubscribe bese uyalike. Namhlanje nginensizwa yangala oJozini ngala oLundi. Sawubona mfowethu wakhe. Mfoko kaMnomiya uyaphila. Ngiyaphila qhawe lesizwe kuhamba kanjani kuwena? No, hayi impilo ikhona. Njengothisha njengomineri ngiyajabula futhi ukukubona uzwa endaweni othola ukuthi ama competition just nje ukuthi competition akuona mhlawumbe umcimbi onabantu abaningi. Mfethu kwenziwa yini ukuthi njalo wena sikuthola uhlezi uphansi ubuyisifundisa ngoba kwazi ukuthi ifundisa hayi aziyiwo ile sakho lo thisha bengangeneki. Into esuke idala ukuthi umuntu angene kwesinye isikhathi ungazi. Yabona uma ungazi isikhathi ngawufuna ukubuzwa ufuna ukukhulunyiswa. So uma ungenankinga nje bethi unabantu angiyibona into engenza ukuthi ungangeni ngoba uzophakama nje sokuphakanyiswa yibabantu. Mfethu umsebenzi wakho mfethu siyawubona udla abantu ku social media. Nakha ke kuthiwa uyafika mhlambe ukhethwa ubizwe emsakazweni noma ubizwe endaweni ethize sekuthiwa amaganga awukhethe eyakho oyithanda ngaphakathi kulezi ingoma osuke wayikhipha kulama album osuke wakhipha iyiphi eyakho ke? Inkosi yami khona ingoma ebiyititle album yangonyaka ophelile ethi sebevala iminyaka ngoba losala nempumelelo yethu. Wenkosi yami ngawe noma nini ngiyonqoba. Ngaphandle kwaleyo ngoma bethu angilutho. Mana umaganga siyamkhumbula mfethu kwi-album la ayibhekhelwa khona insizwa esencane engicabanga ukuthi umjolisi. Yathi nami leyo ngoma yenu nale ethi ekhaya kunjani? Ngikhumbuza mfethu ingoma ebinomjolisi isigubhu umtswarelo. Isigubhu umtswarelo shiya khona engaphambili. Khona engaphambi kwalokho khona uyikhiphe ngaphambi kwalokho eyithi ngihambe la ngoma yakho ile nomtswarelo kuphela enomjolisi. Zikhona sesike sayisebenza naye khona ethi khehla lomntuna naye kodwa umuntu osuke ebheka lapho insizwe yakasithola imenmore yena wayesuka esebenza nje as a feature. Ngiyasho ukuthi khona umsebenzi wakho mfethu la owakabhidlisa khona abantu and ngiyakhumbula abantu abaningi bebengamnaki umaganga. Yini esebenzela umaganga ukuze abantu baze bagcine bemnakile? Social media wethu ungiphushe kakhulu ngiyiphusha mina umsebenzi wami yabona uma uzoyithanda uyithemba into yenzayo nabantu bagcina sebekunaka isikhathi ngiwuphusha nje ngayo yonke indlela la social media ngiwusheba nomsebenzi so abantu bagcina sebethanda yonke leyo combination leyo ukuthi hayi izingane ngapha umculo ngapha kodwa manje lo muntu lento uma uyibuka iyabalance ngapha kwazi yaqhamuka ingoma ezimnandi ngapha nezingane ziyaphasa ngapha so shothi bathanda lokho kwabantu kodwa nje kuyiphusha kakhulu ikakhulu social media uma usebenzisa kodwa ngendlela right. Yeah. Mana ke maganga uthisha odila nenhlabathi angithi umsebenzi wakho nje we-professional ube uthisha ilezi azeyidila nenhlabathi umhlaba isifundo zomhlaba ezomhlaba. So manje ke into engicabanga ukuthi inzima kangaka amaganga nengicabanga ukuthi mfethu iqine ngalendlela mhlambe ifuna isikhathi idinga uhambe uyokwenza i-research usithola nini isikhathi somculo nesikhathi sokubalance umsebenzi? Lento yoke umanage isikhathi ibe likhona kufanele wazi ukuthi mawusomsebenzini wenzani izinto zomsebenzi uzenza ngasiphi isikhathi nezomculo uwenzani nasiphi isikhathi yonke into yakho enze sure ukuthi uyibalansisa kodwa nje ngathi nje ukwazi ukumanage isikhathi nokuthi ke mina mase ngiyenza into naleso sikhashana esincane songesitholile ngiyenza sure ukuthi ngiyanisisa ubone wonke umuntu ukuthi hayi bengenza nakho sikubonile mfowethu ususilethele umqhino wenja usifakile ufunzile umqhino wenja umntandabo umqhino wenja ufike nje lapho ngonyaka ophelile la engisebenza khona ngathi wathola ukuthi umuntu onenhliziyo nje evulekile esine character sithi ayifani naye kodwa ke la sengibona ukuthi hayi ngathi uwese ngisho kunami umuntu ohleze ekhululekile nje la khona kuyahleka so umuntu engisebenza naye mana wenza ziphi wenza isidrama nje umqhino ayi kodwa ngendlela engijima manini khona drama after esikoleni no manina anihambe nocela i-department icelwa yimina uMelisizwe umfowami nami uthi anifake idrama lapha niyofundisa idrama nje nina nobabili nizokulekelelana njengothisha bedrama bafowethu siyabonga kakhulu sibonge kwinsizwe sibonge nakuthisha omkhulu wesikole mfowethu mapha mazongadlulisa uthisha omkhulu wesikole sakho ke ngale komsebenzi ukuthi akwazi ukukusupporta wenza umsebenzi wakho omculo nokwenza umsebenzi wakho weingane zasesikoleni. Mfowethu siphethwe indoda yamadoda lapho kubonga nje engathi le yanhliziyo lo mntanayo ingeshintshe nanoma lo muntu uyabaza abantu
uyakwazi ukuba sezingeni labantu ngisho ngathiwa wonile uma address ezokhuluma nawe uzizwa umuntu nawe ubalekile akukho lapho ungazofisa khona ukumphoxa noma ukumphendula ngendlela nje adalwe ngayo so nje ngathi impela ingaqhubeka ikhule nokuphila nje kwayo konke kube sezingeni ngoba umuntu loyana angazi ukuthi futhi mangathiwa angikho ngaphansi kwesandla sale ndoda angiboni ngabe ngila engikhona na siyabonga kakhulu futhi ngicela ungicelela abantu bafollow ezobuciko chat ngani zakwethu nisaze lokhu nisibona manje enze iqiniso cofa nje usubscribe lapha ufollow lapha enkundleni ukufollowa khona uzolokho usibone njalo abafuthi benza umsebenzi oncomekayo kakhulu ngiyabonga nje futhi ne-interview yakho futhi ithinta mina kuphela ikhuluma abanye abaculi ngoba sesibuye soyesaba ama-interview ngoba manje nibuye nifake inhlabathi lapha mana phela abona leyo mfethu ngicela ukuba defendela abafowethu bamakhamera yazi yini leyo maganga inini enifike nasifaka empini zenu ngabaculi ngesikhathi mase ngifika kuwena ngibuza ngomunye umculi yazi ukuthi ngibone epagini lakho wasungishova ngomunye umculi sengifuna ukwazi ukuthi ukuphilelana kwakho nalowo mculi uhamba kuphi kodwa sikho ke lapho namhlanje ake ngithi zonke izintshebe siyayihalalisela